We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngagqokisa umyeni wami ijazi lavele lamlingana. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngahlangana nomyeni wami nginengane engangiyithole kwi-relationship engangiphuma kuyona. Masihlangana cha impela uswalakahla lwensizwa iyathandeka ingakasho lutho. Izibike-ke lensizwa cha nami ngizwe ukuthi iyangiqoba ngamagama. Lapho ngiyasaba ukusho ukuthi nginengane ngoba vele naye wayengakabusi. Ahambeke amalanga siloku sikhuluma efonini. Ebese eyangibuza ukuthi sesikhulume kakhulu saze sakhohlwa nodaba olubalulekile. Athi kungabe unazo yini izingane? Longithi heqe uvalo sengibuka lento yokuthi mhlambe uzongiyeka kanti inhlantsana yothando kimi ibisiphembeka. Ngivele ngithi angikhulume iqiniso nje ngithi yebo nginayo ingane yomfana eyodwa. Athi pho ubaba wayo uphi? Ngisho-ke ukuthi cha sahlukana naye sekuphele iminyaka 3 ngingamazi. Athi kungcono-ke makunjalo akafuni ukugijinyiswa abafana bakweminye imizi bethi ubathathele uma wengane yabo. Usho nje uyahleka. Ngithi hayi lutho akunjalo ebesethi cha naye unazo ezimbili kodwa eyodwa yaphuphuma. Kusele eyodwa nayo akafuni uma wayo ayibone phela unomdumakhanda loyantombazane. Athi lokho ayigcina iwuswane njengoba manje ina 12 years. Ngithi hawu bakithi kwaze kwabuhlungu ukuzwa lokho. Ethi sewaze wajwayela yikho manje esefuna umuntu azomshada bazale izingane zabo emshadweni ayohlezi ezibona. Athi uyathemba-ke ukuthi yimi lowo muntu. Ngimamatheke nami vele kade inginqobile lensizwa ukuthi nje ngigoloza ukuvuma. Ngivele ngithi yebo imina. Athi ha nkosazana ngabe lokho kusho ukuthi usungowami? Ngithi yebo, kanti angazi ngizifaka enkingeni ayibonwa inzalo kulensizwa. Siqale-ke sijole nesoka lami elisha. Niyazi-ke uthando maluselusha kungathi umlilo wamaphepha indlela olusuke luyiyo. Kanti cha lutho olwethu olwamalahle into engapheli. Sisajola nje kumnandi emva kwa2 months angicele ngimvakashele ngizobona kubo ukuze nabakubo bengazi. Oyimi-ke lo yangijabula ukuthi ngizochitha isikhathi nesoka lami kuzoba mnandi. Ngivume-ke sihlele usuku engizoza ngalo. Nangempela-ke ngizilungise nani niyazi-ke ukuthi kugqokwa kanjani mawufuna ukuyotshontsha izinkomo emzini. Ngihambe-ke ngilibangise khona ngifike ntambama. Ngihlangabezwe ingane yakhona ingiphathele isikhwama. Sifike endlini ngiyibuze ukuthi uphi umalume wayo. Ithi usayochatha. Ngisho ngenhliziyo ukuthi umuntu uzolala edle kamnandi inyongo ikhishiwe. Abuye-ke ubaby wami sihlale-ke sekulokhu kungena osisi besho ukuthi bayajabula ukungazi. Hayibo bangamukele kahle nje ngesmile. Ngizizwe nami ngamukelekile. Bengilethele ukudla namanzi okugeza ngidle ngigeze. Sihleli-ke nesoka lami kuze kushaye isikhathi sokuthi siyolala. Singene-ke engubeni silale athi ureferee awuqale umdlalo. Kube njalo hayi yanqokovula indoda isisho nokuthi ifuna ingane yona. Angiphathe kahle-ke umuntu wami ubusuku bonke. Angifuni ukuqamba amanga shem nami nga-enjoy abandla. Kuthi ngakusasa kufike abazali bakhe bezongibona. Cha nabo befike bengithande nje kube right. Ngalala khona-ke izinsuku ezimbili ngabuyela ekhaya. Mangifika ekhaya angifonele ethi
uzothumela omalume bakhe bezocela ubuhlobo obuhle. Ngithi hayibo baby, uqinisekile? Ethi yebo, ungibone ngingofanelekile ukuba umakoti wakubo. Yazi angikholwanga mina wonke pho, kanti Jehova ungubani kwashesha kangaka. Ngavele ngahluleka ngisho ukuzibamba ngathi ngiyabonga sithandwa sami, angazi nokuthi ngithini. Ekhaya abakholwanga ngibatshela ukuthi kunabantu abazofika. Kwathiwa ngoba ngisanda kumthola lo muntu ngiyamthembani. Ngabatshela ukuthi ngizizwa ngiba nethemba. Nangempela-ke lwashaya usuku bafika kwashesha nje yonke into ngoba wacela waphinde walobola same time. Washo vele ukuthi unesifiso sokuthi kusheshe yonke into yakhe. Nangempela-ke kwaba njengesifiso sakhe. Sashada sahlala kamnandi emshadweni wethu. Yebo, bezikhona izinkinga esibhekana nazo kodwa bezinqobeka siqhubeke sijabule. Sesishadile-ke iqale inkathazo sekuyabuzwa nala ekhaya. Umamezala elokhu ethi kodwa umuntu uyomgona nini umzukulu useyozefe bakithi. And bayisho sakudlala lento yabo kodwa mina iyangilimaza ukuthi kanti kubambephi. Ngase ngisola nokuthi kungenzeka yini ukuthi inzalo ngangineyodwa. Ngibone ukuthi lento yomzukulu ofunwayo yiyo ezogcina inginikeza izinkinga, ingenze ngigcine ngingasazwani nabala ekhaya. Ngitshele umyeni wami indlela engizizwa ngayo, avele athi kanti vele kwalaphi ukuthi ukhulelwe, kunini sizama kodwa awubambi. Hayibo, angiyizwa kahle le ndoda ukuthi ithini. Ngivele ngithi cha, angikuzwa kahle ukuthi uchazani. Athi ngithi mina kanti yini eyinkinga, uphelile unyaka sishadile, lutho wena ukubamba, kungenzekani uvale inzalo. Ngizwe ukuthi lamazwi abuhlungu athi kunini nje ngichatha nangezimbiza zabantu abaziwayo ukuthi lihlala ngempela enethini kodwa kuwe akwenzeki lutho. Ngizwe izinyembezi zigcwala amehlo. Athi useke waya nakomunye umkhulu odumile ukuthi uphethe imbiza yamawele kodwa kimi akwenzekanga lutho. Ngimbuze ukuthi manje ubona ukuyimina yini inkinga. Athi kodwa kucacile. Ngithi angiphiki kodwa ngibona kuzoba ngcono siyobona nodokotela oyifundele lento, ozokwazi ukubona inkinga ukuthi ikuphi asisize. Athi yena akayi lapho, akanankinga ndawo. Kucaceke ukuthi kushuthi imina onenkinga. Ngibone ukuthi lento ngendlela engangiphathi kahle ngayo isingehlisa ngisho emzimbeni. Ngoba ngisho emphakathini mangizihambela ngibuzwa ngengane. Kube khona omunye umakoti engangimjwayele endaweni. Ngilixoxe kuye-ke lolu daba lokungaphatheki kahle emshadweni ngenxa yokungatholi ingane. Angibuze ukuthi kanti wena ngoba unayo nje ingane pho inkinga ikuphi? Ngisho ukuthi angazi ngoba nomyeni wami uthi unayo kodwa banqaba nayo kubo kwamawayo. Ethi ayikho leyo nto badlala ngawe, phela angeke banqabe nengane yakhe ingoba isiyaphindiselwa kubaba wayo. Ngithi uthini manje? Ngiqale ngithi kushuthi umyeni wami akazali. Athi lo makoti kuneplani analo. Ngithi mina iliphi lelo plani othi unalo? Athi kuzomele uprovele umyeni wakho ukuthi nguye onenkinga yenzalo. Athi if nami ngizimisele ukuthi lo mshado wami ubuyele esimeni kuzomele ngisebenze kanzima. Ngithi noma ngabe yini ezokwenza umshado wami ube right. Athi kuzomele ngithole umuntu angizalise, vele umyeni wami uzobazi ukuthi uyena. Ngithi ngiyayisaba-ke leyo, ngilale nomunye umuntu umyeni wami esaphila ngeke kulunge. Athi ayikho-ke into azoyisho yena ngoba bekuzoba imfihlo yami le.
Ngithule ngithi pho lo muntu ngingamtholaphi nje la engeke ngibanjwe khona. Athi kunobhuti wakhe angamcela ukuthi angisize ojwayele ukufika emzini wakhe. Athi mina ngizobokwenza ngathi ngivakashela yena emini. Nangempela-ke sivumelane ngalokho. Afike ubhuti wakhe ngihambe ngiyombona vele-ke usisi wakhe wayesemchazele yonke inkinga yami. Nangempela-ke avume ukuthi uzongisiza. Asinike-ke ikamero umngani la esizodibana kahle khona. Nangempela-ke silale nobhuti. Bengiya-ke uma sengiqedile nokupheka. And ebewushaya-ke umsebenzi wakhe. Kwaba nje u4 days sidibana. Kwathi kuphela inyanga ngangazizwa kahle ngatshela umyeni wami wangiyisa kudokotela. Wafika udokotela wathi ngikhulelwe. Injabulo kumyeni wami nakubazali bakhe. Nginitshela ukuthi bengingaconsi phansi emzini ngenkathi ngikhulelwe. Saqhubeka isikhathi kwaze kwaba ukuthi ngiyoteta ngathola ingane yentombazane yaphuma ifana nami ngqo. Basho-ke emzini ukuthi ifane nami kakhulu kodwa inayo inswempu yabo. Wasinda kanjalo-ke umshado wami futhi kwangicacela ukuthi umyeni wami akazali. Ubhuti-ke lo okunguyena ubaba wengane uyasihlonipha bandla isinqumo sethu akangihluphi ngalutho. Kulonyaka ophelile nje ubeshada nengoduso yakhe. Intombazane yami-ke iyakhula kahle kungekudala nje izoqala isikole. Nansi-ke inkinga esengibhekane nayo manje. Umyeni wami usekhuluma ngokuthi kumele silamanise. Angazi ukuthi into engizoyithini le ngoba phela mina lento engayenza ngangifuna ukuprova nje ukuthi inkinga ayikho kumina. Mina nginayo inzalo nokuvikela umendo wami-ke. Angeke futhi ngiphindele kubaba kasisi wangempela ngithi asiphinde futhi. Ikakhulukazi ngoba eseshadile. Ngicela izeluleko bandla ngiyamthanda umyeni wami ongubaba oqotho ezinganeni zami aphinde abe yindoda eqotho kumina. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.